Asimbonge uNkulunkulu othembekile, asimbonge uNkulunkulu onamandla, uPastor Sbu wakaMasina lona mntwana. Siyabonga kakhulu. Ake sisho ngamabomu, sihlabe sihlikize, sithi siyambonga uJehova kokuthi usindlulisile ngokuya ngezitha zethu, ngokuya ngosathane ngaba sikho lana namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu ongozeli ongalali. Zenzekile zonke izinto, wasindlulisa nalapho besecabanga abantu bacabanga ukuthi sekuphelile ngathi, basibona sesibuya sesihluma ngamandla. Sizosho sithi, Nkosi Ebeneza, siyabonga kokuthi usithwele, usithwele singekho right. Yabona, uNkulunkulu bazali ukuthwala kwesinye isikhathi ungamanga kahle naye, kwesinye isikhathi ezinto oyenzayo abanye abantu nabangayibuka, we don't deserve ukuthi uJehova asithwale, uNkulunkulu asiphumelelise, but because God ethembekile, noma thina kwesinye isikhathi singathembekanga, noma kuthina kwesinye isikhathi simhlambalaza uNkulunkulu, uhlala njalo ethembekile. Indeed bazalwane, nakathokozeli, akalali uJehova, uhlala ethembeke njalo. Thina sibantu siyaguquka, simbhedo uyajika, but ewethu uNkulunkulu bazalwane simjikela lana nalana. Owethu uNkulunkulu akasijikeli, yena uhlala sicaphile, uhlala sinakekele njalo. Kukhona izinto esizenzile ngokuya ngokwasathane, hey, ngokuya ngokwasathane bekacabanga ukuthi lana uNkulunkulu angeke asicolele, kanti kunomusa onamandla. Ngizothanda ukusho ukuthi okwenzayo kwenze, kepha ungamkhubekisi uMoya Engcwele, kepheka ungayenzi ngathi uNkulunkulu akaboni. uNkulunkulu uyabona. Nalithi iBhayibheli, isono sakho siyokufumana. Make sure ukuthi you don't commit izono eziningi, awucommit futhi nesono. Make sure ukuthi uyayihlambulula kuNkulunkulu. Make sure you keep i-relationship yakho naNkulunkulu healthy. Make sure uhlala on point naJehova, ngoba uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu onamandla. Ngizosho kuwe ukuthi uJehova usindlulisile bazalwane. Kunezinye izinto besicabanga ukuthi angeke sidlule kuzo, but uNkulunkulu ngobuhle bakhe nangokuthembeka kwakhe wasithwala, wasinyomula. Kunamahlazo besingene kuwo, abantu bebacabanga ukuthi ama-career ethu sekaphelile, basibona sivuka, basibona sivuka, basibona sivuka, basibona sivuka, siza ngamandla, senza ngamandla. uNkulunkulu wasithwala, wasiphumelelisa. Ngizosho ukuthi abantu bangakubambeli ipast yakho. Make sure ukuthi nepast yakho ayikudisturb ey'ntweni uNkulunkulu ezokuphakamisa kuzona. Ngizosho uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akuthwale. UPastor Sbo, Pastor Sbo wakaMasina umntwana, God bless you. Jesus.